uthi ngena noNkulunkulu, amen. Ungamshiyi uNkulunkulu ungene esimeni. Amen. Umufundisi kaNkulunkulu Hana wahlala ebhekene noPhenini, engabhekananga noNkulunkulu, kodwa azi ukuthi ufisana empilweni yakhe. Uthe lapho sekasombuluka emqondweni, wabona ukuthi mangiyeshilo ngiyobika indaba yami. Ngoba lembambene nayo ayingisizi ngalutho. Mangithi ngiyaqala ngiphakamisa ikhanda, bathi uliphakamisa kanjani ikhanda ngoba wena awunamntwana. Abantu babheka izinto esinazo, ababhekanga ukuthi uNkulunkulu wenzani empilweni yakho. Ngakho ndlule emntwini bese uya kuNkulunkulu. Uhana uma esefika eShilo, umprofeti wayeprofetha akakwazanga ukumprofetha uHana ukuthi unobuhlungu enhlizweni. Wabona uHana edakile, kwashintsha izinto. Angisethembela abaprofeti ukuthi abawakhuluma amanga, kodwa uEli wawakhuluma amanga kuHana. Wathi uyokudakwa kuze kube kunini. Ngakho umuhambe evangelini zikhona izinto ezivelayo ezithi empilweni yakho kunini ukholwa, kodwa isimo obhekene naso asindluli. Ungawulaleli lo msindo, ngoba lo msindo ufuna ukukubuyisela emuva. Uma ufunda futhi izwi likaNkulunkulu, kunamadoda ema noma isimo singavumi. uJobe wema sekungasavumi. Ulapha kuJobe 2 uthi uJobe unkosikazi wakhe ethi thuka uNkulunkulu ufe. Wayazi ukuthi uma ethuka uNkulunkulu amandla kaNkulunkulu azosuka kuye. Kodwa uJobe ngoba wayazi indaba yakhe. Hey, kumnandi kwazi indaba yakho. Ngoba mawazi indaba yakho akekho ozokukhohlisa. Uzovese uhlale endabeni yakho. Uthi uJobe kunkosikazi siwulandini, obheke okuhle okuza kuwe, ungambheki uNkulunkulu. Siyabantu senze njalo. Mase singene ey'meni sithi uNkulunkulu ungishiyile. Akakushiyanga uwomshiyile. Manje uma eshenjalo kunkosikazi wakhe, unkosikazi wakhe ufuna ukuthi amthuke ngoba vele yena ngeke endaweni eright. Uyahamba nabazalwane uthi sisendleleni eright, kanti abekho la uhamba khona. Ungabheki umuntu, bheka uNkulunkulu. Amen. Uma umbheka uNkulunkulu akazi ukukushiya. Uma umbheka uNkulunkulu uyohlala ekuphasa njalo ekubhekile. Athi mana njalo mntwanami ngoba wena ubheke kimi. uJobe uthi lapho sekavela amathumba umzimba wonke, akukho lingekho khona ithumba. Ngendlela uSathane nakathi uyakushaya, ukushaya izulu uthi uJobe uma sekaphendula unkosikazi wakhe, akusho lo nkosikazi ngoba embona ukuthi sekasemlotheni, uphethe into azinwaya ngayo ukuthi lo buhlungu mabusale busuka, kodwa ubuhlungu bumile. Ngakho isimo obhekene naso namhlanje ungacabanga ukuthi ngoba usephasikeni sizondlula. Kwesisikhathi simile lesimo ngoba nawe awukho kuposition right. Yini into uNkulunkulu ayifuna emntwini ukuba ku right position naye. Ungabheka abantu. Nomprofeti ungambheki ukuthi mangiya kuzo ngitshela indaba zami, wena uzazi indaba zakho na yena azokutshela zakho. Uthi uJobe noma kungapheli isikhumba senyama yami, kodwa ngizwe ukumthuka uNkulunkulu ngoba ngiyamazi ungumhlengi wami. Simele ukuhlengwa abazalwane. Amen. Sithanda singathanda uma sithi siyakholwa masihlengwe.
bese siyazi ukuthi hayi ngidlulile la. Uthi omunye umhlabeleli ngidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo ngiyanqoba. Bese uyazibuza ukuthi unqoba kanjani? Awunqobi ngamandla akho. Unqoba ngoba uNkulunkulu engakuwe. Manje kuyadinga ukuthi masikholwa singabheki izimo. Mina ngeke ngazi entertain izimo. Kwaze kwafika la ngithi khona hayi amandla amayaphela. Ngibona ngathi nokukholwa ngathi akusangisi indawo. Kodwa kwafika ukuthi ngisesezolweni zazikhona. Angilazi ukuthi ngoba ngangisezolweni zazingekho. Manje mangihlale kunoNkulunkulu ongithembisile ukuthi incekazi yami hlala kimi, mina ngizokulwela zonke izimpi zakho. Amen. Kinga yethu siyazilwela. Sino plan B. Mawungena esimeni uthi hayi mangenza kanje ngizodlula. Uyenze lento uthi ungayenza usathi uyahamba bese iyabuya futhi. Manje munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu. Awukumthathe lo Kristu ngoba sesikhola siyamshiya bazalwane. Kungakhe ngiyathanda lebandla ngoba linenhlambuluko. Makufika ikhathi zokuhluleka bese uyaya enhlambulukweni uyozibika. Ungabiki inhloko kanti uphethwe izinyo. Uzophuma enhlambulukweni usesenjani. Manje uJesu uyazwakala lapha ku Izwi lami lilapha kuMateyu 27 verse 46. Mateyu 27 verse 46. Uma inkosi uJesu akwazi ukukhala uma sekunzima, sekambona ukuthi uNkulunkulu umshile, wakhala uJesu wathi Eloi, Eloi, lama sabakathane ungishiyeleni. Wena waye ungasho njalo. Ke ngabhekana nesimo endlini. Ngakhuleka. Ngathi baba amandla amaphelile. Ukwazi kwami kuphelile. Ukuhlakanipha kwami kuphelile. Thatha indawo manje Jesu. Ngoba mina ngokwami sengihlulekile. Ngambona emuhle uNkulunkulu. Uma ngimbiza kanjalo. Ngabona isimo siqeka. Ngabona siqeka kancane. Ngathi asikakasuki. Ngathi ngifuna sisuke. Angisho kufuna bani? Mina. Kanti lesimo engikuso yilese singenza ngihlale ekukholweni kwami kuze kube kumanje. Mama khulekela ukuthi isimo sisuke. Ithi baba ngalesimo ngenze ngimomelela ukuhlala kuwe. Ngoba ngibona ngathi sona singisondeza kakhulu kuwe. Ukuze nami ngelilanga ngiyongena ezulwini. Bazalwane simisela ukuthi siye ezulwini. Lithi izwi kaNkulunkulu kusambulo noma ngingakwazi ukukhutha amavesi. But uJesu Kristu uthi nakathi uthi kithi sizohlala naye kudina. Awufuni dina. Uhleli noJesu. Uthi lapho nizobuza imibuzo engekho ezwini lenkosi ukuthi baba mangene esimene esinje ubukuphi wena abesathi ngangikhona ngangiloko ngikuphasa wena njengoba ubona ngathi angikho ngikhona kule footprint ngithanda ukukhuluma ngayo kakhulu uthi umlomo wefootprint ngathi nangene esimene ngakubona ukuthi ungishile uthi uJesu ngalesikhathi ungibona ukuthi ungishile bese uthwele ngenxa yobunzima bendlela le inyawo zibonayo ezami manje ungamyeka kanjani umuntu onjani usithwala silambile kungena lutho esiswini akuthwale ukuthwala ifamily kulahlile akuthwale pho umshiyele bani abantu balinyaza ukuthi bafuna bathi first move bafuna micro oven 3 minutes 3 seconds abantu bafuna leyo nto leyo
kuthi nakufika isimo afune sindlule nje masishane. Uthi omunye usisi umngani kaSisi wami washada nalobhuti. Makashada nalobhuti kwavuka izimpi zasemshadweni. Walwa indoda wathi ngiyahamba kanti indoda nakaphuma ifaka omunye usisi endlini. Kanti ngalanga akahambanga. Wabuya wathi nakabuya wathola abalele. Wabilisa amanzi wafaka ishukela. Wangena ekamereni wathi Tokyo. UTokyo uthena kathi wabathi bhunga amanzi bobabili. Ufika kuSisi wami njengomngani wakhe. Uthi yise easy come easy go. Lo mshado wami wafika ngespeed uphelile manje. So mawungafuni instead funa into ezokumoya ezokwenza uhlale ngoba kungemnandi, uhlale ngoba ushaywa, uhlale ngoba uthukwa, kodwa uthenga imkhonzayo usese inkosi. Abazalwane bahle bafaka ublue namhlanje. Kodwa arande khona nohlangana naye sekashintshile. Uthi nathi abazalwane nayi inkinga athi hey nami nginezami. Kanti wena wabize laphi? Ngiyasaba ukubiza. Athi wabize laphi? Usaba nje lokukutshela ukuthi kena mntaka baba masekunje shone ezulwini. Ubiza uNkulunkulu. Akekho umuntu la ozomela izono zami nokuhluleka kwami nokuhlupheka kwami. uNkulunkulu kuphela. Ngawe siyadinga ukuhlala kuye bazalwane. Hey, kuyahlaleka kuNkulunkulu. Kuyahlaleka kuNkulunkulu. Futhi ngikhathala ukuthi abantu bathini. Ngakulola intombazane yami ihleli ICU from November washona nge-11 zikaJanuwari. Ngaze isikhathi uzoshona ngangiye kuye kuyi-Friday. Ngamthola bamkhiphile emshinini bamfaka i-nebulizer. Ngathi baby girl waze waphila. Athi akakhulumi kahle. Athi ngathi kathi ngiyajive esibhedlela. Kanti angazi ukuthi on Tuesday uyahamba umntwana. The only child I have. Ngathola umntwana oyi-1. Ngathi nangithola umlayezo ngomyeni wakhe angifonela athi mama khupalile. Ngaphuma bazalwane ngakhala ngevinimba yami ivuka kanti ngakhe ngamkhipha enimbeni yami umntana benza wrong. Ngathi mntana angeke ngiyimele lempilo ephilayo ngiyakhipha enimbeni yami angisafuni ukuzwa ubuhlungu. Wathi wena mama azange ngivotele mina ukuthi ngumama wakho. Ngithi wena ufuna ukuthi mina ngife ngilwa nawe ngiyesihogweni wena nasengifile uyezulwini ukhetha inkosi ngokufa kwami. Ngabe ngiyamnqoba wabuya wahamba wayegogo wakhe ePitori after 2 months wabuya sekaphethe incwadi yamalobolo mama. Ngaphuma esile nakafika ePitori sekalungile. Uthi mama nayi incwadi. Ngithe yani le ncwadi. Hayi uJeru uthi yangolobolo. Wena uthini? Ngoba sibe neqiniso sabazayo. Ngathi wena uthini? Wathi mama ngiright ngiyavuma. Ngathi mawuvuma ungavumeli idivorce kusasa. Wangilalela umntana. Uphuma emzini wakhe ngebhokisi. Akhona ama challenges kodwa wahlala. Wathi angiyindawo. Emzini bashinte iningi wathi uJeri kimunaka ngihlodula liyena ngabona nathi asike sisho sithi uNkulunkulu wethu uyisihlangu sethu sokuphephela singake siyamsola sithi naye kasangizweni. Mase sifike inkingeni siyalisho lelo gama uNkulunkulu yena uthini nangihlupheka so ngimkhonza ngiphelele kangaka kuye. Sinalento abajushukela sengiyoma bona. Kodwa ngifuna ukuthi uNkulunkulu bazalwane wenza konke. Yithi esisuka kuye ngoba sino plan B. Asike sihlale, uhlale abantwana bakho bakuhlupha, uhlale noNkulunkulu. Uthi mina baphuma bayophuza utshwala
uguqe ngedolo uthi baba baphumile kodwa ngicela uhambe nabo ubaphephise endleleni. Omunye umama yomfundisi bathi uMamjiyane wase uEra uthi umntanakhe bekathi nakasejwaleni athi ayabona mina njengoba ngihleli la yabona yathela bathi already lami lizolala mangifika lithi ngiyabonga mntanami ubuyile bengikukhulekela athi mina already lami ngiyakhuleka mani machance awena mawolele enzani uthemba umkhuleko kamama wakhe. So umuntu omusha thembo wakho umkhuleko. Ungathemba umkhuleko kamama ngoba awumazi umama undlulephi. Fanele uthembo wakho umkhuleko. So ngifuna ukusho abantwana basekhaya ukuthi uNkulunkulu ngimratarati. Anginasikhathi sokuthi ngizobheka ezinye izinto ekhaya bakhe basho bathi hey uyalihamba ithe umntana sekhaya. Na ungayanga kayi3 uya kayi4. Gazi labazalwane yakubo bazokungcwaba na. Ngathi kibo mina yami inkonzo izongena ngo9 iphume ngo2. Bathe yasibambezela wena angazosihlolela 9 to 11. Ngathi nani ngikhipha ngo11 ibhokisi lami ngeke lisukuma. Eyami ngena ngo9 to 2. Ngishimile evangelini bazalwane. Ngishime kumnandi kungekho mnandi kodwa ngagishima. Ngakho manje into zami mazingabi ihwabhwabo. Azihambe kahle ngendlela yami. So manje bazalwane ngifuna ukuthi hlala kuNkulunkulu. Ungasuki. Themba lakho mali uNkulunkulu. Bese uhamba kahle endleleni. Ungahamba manga. Esiyabahamba manga bazalwane. Sihambe sithi na wenza wrong sithi hamtaka baba lo yenzayo esey wrong uthi abheka okwakho ukukholwa nami ngibheke kwamakholwa. Sokubude bendlela lo. Kodwa wena hlala. Uthi uIsaya lapha nasemanzini abilayo nasemlilweni elangabini elikhulu niyohlala nginzinze ngoba uNkulunkulu uthobisa amanqeba. Amen. Ake sihlaleni bazalwane. Ake sihlaleni kuJehova ngiyabonga.